Hey, wazawamnandi bokudla apha inkosikazi. Ngicela ungibambele ngeke. Ngiyabonga. Yazi kahle sifundo. Wehla nje la. Ngempela phakathi. Ngiyabuzwa nje. Kanti ucathi ngathathelani madoda? Ngiyabonga baba. Oh hey. Hayi kulele. Nkosikazi, unodaba ngoba ngisafuna sekukhulume nje njengoba lengane isaphumeni. Hawu, ubefuna sixoxe ngani ubaba? Hayi ukuthi bengifisa sikhulume nje ngendodazi yethu yabo. Njengoba phela isekhulile bengifisa ukuyenzela nje umhlonyana. Halililili, awuzazi indaba. Phela usekhulile ngempela unqo baba. Ukhulile. Hawu, kulungile babe. Into eyenza ukuthi ngimenzele phela lo mhlonyana ukuthi siyabona phela ukuthi ngayithi sikhulile phela manje. Kumele ngiyenzele lo mhlonyana nje futhi ingane yethu uyahlonipha. Nawe uyakubona lokho nkosikazi lenhle. Iyahlonipha futhi iphethe kahle njengoba siphila nje nazi la emphakathini. Sezincane phela manje ingane eziphethe kahle. Nawe uyabona izwe liyaphuma kubi la ngaphandle. Manje ngifisa ukuthi sijabulise nje ingane yethu. Sibike kubantu abadala. Sibonge nezalukwazi ezimphethe. Iqiniso lelo baba. Manje ngicabanga ukuthi kube umcimbi wanini lo. Phela umcimbi omkhulu lo. Kwazisa ukuthi imali esisebenzisa iningi kakhulu. So kufanele sibeke imali ukuze senze lo mcimbi kube impumelelo enganeni yethu. Hayi kuleka nkosikazi lokho ungayikhathazi ngakho. Ngiyekelele kumina njengendoda. Kodwa nje ngifuna ukuthi umcimbi wenganyama ube impumelelo, ube muhle. Emaye baba, ngeke phela ngingakhathazeki umcimbi omkhulu. Futhi iningi imali ezosebenza kulo mcimbi. Kumele sihlele kahle nje into zethu ukuze singabi inhlekisa emphakathini. Ingane sisihloniphe kangaka. Yesho simoya nkosikazi. Angakhathazeki njalo. Konke lokho ngiyekelele kumina. Engizophumula nje nawo ngagcina nje hoyo. Sibanini madoda. Hey, ngiyafa ukukhathala. Hey, ake ngithi madoda. Angisaba nkosikazi, hey. Jangan apa fet? Boy. About to see the boy. We are putting this is. We are both catching the action. You know, over a new car like cars. But they are going to get one of this. You know, you told people, Chateau, you wait for it. It's Julia. What goes this? Hey, Camila, you still smell good. Oh yes. Seen story. Abantu bangikhumbule kanti. Hayi bona kho usufuna ukukhaza nezintombi zakho zasegoli. Owahle bu. Awunanto mina egoli khona nje manje mina ngikhuluma nawe manje. Hayi bo. Ngicela ukuthi Mase thinike ufika andile ngisana wendlini. Kwandile mshele phezulu. Sambini ucela. Kulungile sambini. Sambini. Imali. Manje usho ngempela Amanda ngikisisese. Amanda ngiyengala. Afuna phela nje mina ngisho kuyazi ukuthi sambini kwengene uAmanda ngiyazi. Sambini kodwa ngisheshe ngoyi. Shona kusezotshela uAdi ukuthi ngine ngamba. Hayi. Baba.
Kuba namhlanje madoda. Wawa. Kwenzani lokho kulomfana lo? Uma. Yo. Baba ufuna ukuphinda le video. Hayi madoda, buka. Kwenzani? Hayibo. Kwenze njani manje kusikazi? Ngishaya ikhali inkosi impela baba awu kodwa shembe Jesu Maria ma. Hayibo angiyazi into nje angiyazi. Hayibo. Ileli saka la kaHlongwane lihamba naleli saka lamanyala la kaMagwaza. Upalisa nje usine kuveze lo mhlathi baba ungambona lapho ushaya isiqephe esingaka siveza yonke into yomzimba ungambona. Sefile likamthaniya magumede. Sefile nje likamthaniya. Sina nje into ekufuneka siyenze ukuthi nje sikhulekele inganiethu ukuthi ingafani nalezi ingane zale phakathi. Fanele nje siyali ingazi siphoxe sibukanise nezwe lonke lengalopalisa wamanyala. Yazi mntana wakho esakhuluma kanje. Kunento enkulu mntanami engifisa ukukwenzela yona. Ha, yile baba. Wadai, usungena olimini. Kunento enkulu engifuna ukukwenzela mntanami. Bengicela nje ukuthi njengabazali bakho ngicela ukuthi ungasiphuqi. Khuleka baba. Sengijahile yo. Ubheke nje nabantu abahamba nabo mntanami. Bheka abantu abahamba nabo ngoba inkinga iqala lapho. Abantu abahamba nabo. Muhamba nabantu abanganakusasa, nawe uzoba njengabo. Mntanami ngikuthembile, ngiyazi ngeze ungiphoqa. Uyiphathe kahle mntanami ngiyakucela. Wenzele thina njengabazali bakho. Once wenza into embi, uzobukanisa mina nokukabi umphakathi. Thina siyabantu abahloniphekile la esigodini. Manje yonke into oyenzayo izosaffect. Uqhubeke ugqoke lezi ngubo engikuthengele zona ngoba lento engiyibona igqoke opalisa labo 2 cm angibathandi mntanami. Angibafuni. Hayi khuleka ma, ngiyakuthembisa. Ninobaba nje ngeke ngenze into nje ezonifaka ehlazweni la ekhaya. Ngiyathembisa bezali bami. Uma uzokwenza kanjalo nje ndodakazi. Kube nje uthobile umoya wami, kube ujabulisa inhliziyo yami. Uyazi baba uyakuthanda nami. Ngiyazi baba. Yazi kube kuyangami wemntanami ngabe nje uyaphuma uyaphela empilweni kaPalisa ngoba liyangani iyogcina sikufaka kulezi zinto ezenzayo inomkhubo omubi obhedayo liyangani cela uhlukane nje ngani. Yebo ma, ngiyathembisa ngizohlala naPalisa. That was hard, yo. Yes. It is. Long time. Kodwa ke cela ngithembise ukuthi ngiyozomtshela uhandile. Ndiyela khuleka ngiyakutshela. Ngizincane. Khuleka ngeke. Kodwa ke uhandile. Njalo nje manje ngifuna uhleze busy. Bangani bakhe uyakubandile. UNkulunkulu nje ukuthi uyile. Yes, khona mina manje. Mina ngicace. Ngakhuleka. Uzocela manje. Kodwa into yami nawe izophelelana right. Yathi lokho ni favor ngifuna ukenzele yona. Ngane yibonile namhlanje. Impofu imfishane endlini uzomanje bengicela ukuthi ungisize ngayo. Umngane nami loyo. Owakagumede. Ngicela ngomazi. Futhi kulula ke manje. Akukhulula ngendlela ethi kulula ngayo. Phela leyo ingane kaMano baba. Yaziwa la emphakathini ingane ehloniphekile. Kodwa ke ngizozama ngibone. Ngibheka mina konje ngiyawani wakwazi. So nje khululeka. Alright, ngizozama ukuthi ngibone ukuthi ngenza kanjani. As long as ngithembisa ukuthi ngizomtshela uhandile. Khululeka. Sure. Yeah, but God didn't really like think they can't do it, man. It's so much in there. Hey. Askisi, singabambezeleka kancane. God yakugcina. Uyazi nawe isikolo and stuff nesendlini auntie. Yeah, kanjani wena? Now uyazi bese isikole nafu esimejishike kunzima. But siyazi mina bese kumlele wena. I mean, manje Siyazi ukuthi
khona la isakhona sithaphela yabo yasaphela manje bona lithi yabo Ngazikile mngana wakho. mara kuba manje isikhathi sami abego yazi ngizofuna ntambama yazi ngizofuna ukuthi kusaphele ngiphuthume yabo sasishwisi sinothathu yabo kubona Njalo nje wena Andile mama ngibona uhlezi uzocomplain nawe uhlezi busy. mama khuleka lethi Thembisa yazi sasifisa bona yazi Laba nibambile bafite la game le. Ini Arsenal azidlala nani first of all? Wena uyibambile Real Madrid ne-PVP macala. Mngani. Hayibo khuleka. Sengilanga kini yazi. Lapho wena mfethu ulishiya seku-90 cabanga. Hayibo mngani phuma phela yazi ukuthi ngikwazi ukuza lapha kini. Oh right so yes. Okay sharp too. Njani sesi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphela. Ngiyaphila. Ngombusisa uba ekhaya. Igama lami Nqobile. Ngibeke kazama sibukeka. Ngiyabonga. Akubonga mina. Opebekele sekucingile inamba yakho. Hey, good. Ngasikhathi sokudlala mina ngihamba odlala nodanga bakho. Yini mami? Manje, nalo, ade 2 minutes manje nje. Manje unathi ma, ngiyasikizi. 2 minutes nje ubuya manje. Yabo manje yasala ungani. Engabuya phi nje usuphuma usutatazela. Ngizobuya Ntombo manje wengene. Hey 2 wena. minutes. Ngiyala ezansi. Ayikho nje into ejaha abafana. Hayi ngeke awumeyancane nje. Yabo ingane dadewethu isayitshitshi intombi nto. Into enishage ebele kube kanje. Angikhulumi indaba yamatshitshi la emini ngimbonile ehamba noThapela engasajoli akajoli uPalisa umhlola. Hayibo. Kanjani? Phela lo mfana lo ngigcine ngize kuthiwa mina usemakhaya. Usebuye nini? Owazukubuza kuPalisa ke lo hambe kubhana la emgaqweni lokho. Hayi bayikho leyo. Angimazi mina ukuthi ubuye. Ubungababona la emgaqweni betetemuka beURomeo and Juliet. Zingasaqabulana izingane phambi kwami ngibuka ngalawo. Hayi ngeke ayikho Ngiyakutshela leyo tayikho. uPalisa ngimfuni nje eduze kwengane yami. Angimfuni. uPalisa ngimfuni nje eduze kwengane yami. Isigebengu lesi. Hayi angazi ngoba phela bafunda ndawone futhi. Okwesi babangani ke Futhi lokho mngane kuzophela ngoba nje eduze kwengane yami angimfuni nje shame is not. hayi ngeke kodwa ke usungaze ukhulume kanjena ingane dadewethu yayibongeke phela. Hayi ngiyaxolisa ke mfazi ukuthi ngiyibeke kabi kodwa nje izingane ifanele siyiqondise sinaloko siyigwegwisa kodwa lo khibila noPalisa hayi uzombona ngelinye ilanga uzombona. Hayi sisangisakwazi. Hayi fake friend wena. Hayi fake friend Hawu, kanjani? uyazi ukuthi nginenkinga I'm shocked u-Andile la ekhaya. Hayibo akuduka U-Andile awusazi ngisho uzongivashela ekhaya. Kodwa Andile phela uzolobona. Akuduma Andile ekhanda. Uyazi la unenkinga lapha endlini kancane. Thapela esizigqibele Nqobile sesithapela. Njani Nqobile? Ngiyaphila. Kodwa mngane mazogodola. Ngisindle kwanda ngayo. Ma ngiyabonga yazi sengile afudumali bengigodolanga. So tell me uThapela la khona into abafuna ukuthi ayikhangela kancane ngoba ayikho ijulile ngalendlela nene but mina mfethu khona
iholo engenayo ngibuya manje 2 minutes. Hawu manje kwenzakalani kanti la? Utosala ukuthi upalisa ngicethe ngiphuma nawe yabo. So yake ngikubona ukuthi afoka ngawachaza. Hayibo, kanti ngibhedela. Lale ngithule la. Ngiyakuzwa ukuthi kana nokutshela ukuthi uvukile. Angani imaphela. Ima ngilinde. Ngama yini ufuna ngombani? Ngakushiya lapho. Wena ungifonelile ngisusa lapha ekhaya kanti ungibiza abafana pho. Ngibiza ngabafana. Obezokhuluma into right manje. Ukhuluma into ethi ukunuka yini ukuba sengidinga umfana mina. Awusho ukuthi udinga umfana nje uthi uzokhuluma nami Hayi, ungiyeke. Ukhuluma nawe. Ngilinde phela. Kwenzenjani? Yo, Wema. Asengixasina kanje upalisa. Bani? Upalisa ma. Wenzeni manje upalisa? Hayi Wema, upalisa phela. Uyangifonela. Uthi ufuna ukungibona ngoba engikhumbule. Hayi nami phela ngijabule ngithi hayi umngani wami sengikhumbule ngempela. Kanti ngibizela umfana lapha emgaqweni. Ngathini kuwena ngopalisa? Awuma. Ngathini? Kodwa ma bese ngitsho ukuthi mina use-right upalisa. Yini ezoba right ngopalisa? Yini nje ezoba right ngopalisa? Ulaleli nawe nekhanda elikhulu. Yingakho ephuma endiza nje lapha kubo befunela ukuzokulandela abafana. Ma, ngiyaxolisa kodwa nawe uyazi anginabo abangani. Yini engiyaziyo ngakukhuza kodwa ngopalisa. Phuma kuleya ngane. Leya ngane leya ilungile la. Ufuna kuthiwe ngani makhulunywa nawe wena. Unesidina ngoze ngitshela ubaba wakho ukuthi wena usantanta nalo palisa. Ungamtshela ubaba. Uyazi ukuthi upalisa uyingozi kanjani izinto azenza la emgaqweni ungambona ufuna ukujoyina upalisa. Cha. Uyenzela lento yenzayo. Ngiyaxolisa ma ngisawuva upalisa. Ngiphinde. Yo, namhlanje ungibongisile. Ukubuye ukuphinde uzomtshela uphakathi wena uzokungqubuza mfana. Uzokungqubuza ubaba uyamazi. Hayibo ngiyalingwa ufuna phela lapho. Ubheka umngani wakhe. Yebo make mamathini Ufunela mamathini hamba bamubi la ekhaya hamba. Soninakalise ngani. Ungaphindi ulibhadela kwami. Shit. Wena Thula ngokhuluma. Uxolisani ngikukhuza ngalo palisa. Nangu upalisa usela. Ngizokushaya wena ngani ngixoxe ngizokushaya uzoqala mina. Ngiba sengitshela ubaba wakho bese yakushaya na. Uzokuthanda lo? Uyakukhumbula lokho akuthembise kona phakathi wakhe? Awuyiphathe kahle ungaze unginyanyise. So guys, mina sengithengile into ze-dance yabo. So uthi nje isithothelo sami sengibize ku-3,000 cabanga. Imali engaka. So ne-outfit yami ukhona mama engitholile usengithelile yabo. Mathona uzogqokana usho sitholele wena i-date. Imfethu mina ngistress ukupartner wami. Uma newa-order le-frontal kanti fake imfethu into nje into ongayazi. Manje ngizokwenza njani mina? Sanibona. Njani? Umzuzu wami. Hayi, uhlona phansi. Ngobile. Hayi awungeke. Ngobile. Yazi babanga imfethu abantu. Yabona nje. Ngizwe-ke. Unginyanyise kabi wena. Yabona lento yenzile ingikhathe nabazali bami palisa. Kuyimanje mina ngisemaqaleni ngenxa yakho. Ngifuna ukuxolisana nokho ingane. Ngizwe. No. Ngifake ngisho isikete eside. Ngishintshile. Ayikho into exoliselayo. Yabo mina nawe phelile bekuhlanganisile njengabangani uyangizwa? Phelile. No. Hello. Yeah. Kade simemeza bese. Sorry. Ngicabanga. Cabanga. Kodwa wazowampofu mhlanje bani. Yabo. Ngoba manje bese manje bese awusho uphi umngane wakho palisa. Hey bo angimazi loyo futhi asisiyena umngane wami. Awu kanjani manje? Hayi phela umngane mase singahambi kahle kuyaphela yonke into. And mina naye sifuna izinto ezingafani. So aphele umngane wami. Sengifisa ukwazi sinqatshaniswe yini. Mina ngiqoqazi sengizomthela kanjani umngane wami. Hayi
Angazi lokho akusile daba gaye mina angisahlangana. Hey, magumente mina ngiyadumala mina ngizwa lokho. Lo daba ngixoxela lona. Ngoba phela lenganyaka hlongane bengiyithembe kabi. Shuthi isono sami nje ukuthi angaze ngiyibone. Shuthi ube mangathiwa ngiyayibona mhlawumbe nami ngingaba njengawo ngeke. Mina baba nje leyangane la ngiyinyanya kabi. Kade ngayibona ukuthi iyisibozi. Izolo kade ngizama ukukhuluma no-aunt wayo uNozi. Wayimela ingane uyayivuna ingane yasiswakhe lo wayangijike ngaba umuntu omumbi nje lapha yami. Engabe indodakazi zami ingeno yini. Ngoba phela sakhuluma nayo kahle. Yasithembisa nje na ukuthi ngeze isibhoqo. Yasakhuluma nayo kahle. Yabonisa ukuthi iyasilalela lokho esikushoyo. Ayi mina phakathi kwayo baba ngicabanga ukuthi ube wena okhuluma nayo lengane. Sengizame ngakho konke okusemandleni nami uyangikhombisa nje ukuthi akangizwe. Indaba yami nje kahlahla kayingeni. Sanibonani. Wasiza nje wafika Ntombi khona into esidinga ukukhuluma nayo nobaba ozohlala. Hawu ma sengize uhlale phansi lokungibuza inkinga. Ngabusashintsha nje ushintsha nje indodakazi. Uzobe ushintsha. Uma ungiqeda ngitshela lonye udaba la. Kumele sikhulume sidikide nje kahle kahle ngempela ungitshela ukuthi ungenwe yini. Ufuna ukuthi Cha ngombe ungazenza umuntu ongazilutho la. Sengimxoxele yonke imkhuba yakho phakathi kwayo wena noPalisa nigilayo la. Angithi wena ugijimisana noPalisa phela. Kodwa mangichazela nje. Hey, mangihlanyisa. Azizile la uzoqophisana nawe. Sikhuluma kahle nawe kahle njengengane. Lalela. Funa ngize ngisumoya. Ngikutshelile ngathi vela akasalalelile. Uyamuzwa usekhulumisa kwakho uPalisa lo. Ngiyamuzwa. Seyaphendula kahle kahle usehamba nalemkhuba kaPalisa phela uPalisa uma wakhe. Yazi, uSikazi, ake sehlisa umoya. Angizwani nomsindo kahle kahle ngempela. Umsindo nje ngofunda ekhaya. Ake sikhulume kahle nalengane le. Angazi futhi sizokhuluma nawe kuzokube nini sikhuluma nawe kahle. Ngoba mina mase ngithiwa ngifuna ukuthelela ilunga, kuthelela wanginqenile manje. Ngitshelile vele uzongumbuza usufika la. Anginqenile manje. Shit man. Kanalani? Ndodakazi. Uma kusanda ngitshela nje lo daba lo lwakho unoPalisa olwenzekile izolo. Ungitshelile. Lokho awungiphathe kahle mina. Ngoba phela sakhuluma nawe kahle sakubonisa njengomntwana. Wasithembisa wathi ngeze usiphoqa. Lonto nje ngiphatha kabi ngoba sakutshela ukuthi qhele eduze kwaleya ngane. Isonakala sengane. Izokona nawe. Izambane lilodwa lwabolisa wonke amazambane. Iyodwa nje into engitshela wona mntanami empilweni. Kunabantu ekufuneka sibasondeze eduze kwethu, kunabantu engafuneka sibasondeze eduze kwethu. Ngenxa yezathu ezithize. Ngakho ngithi nawe bheka abantu basondeze empilweni yakho ngoba bazokumosha impilo yakho. Ebese uyisole egcineni. Lokho lamazwi engitshela wona ufakela eqondweni lakho. Kungangeni lapha kuphume ngapha. Asithembe ukuthi uyezwa ngempela baba ngoba mina ade ngikhuluma nawe sengathele nje indaba yakho uPalisa. Ngeke lokho sikhuluma into yodwa. Siyacela bandla. Singaloku sikubhezi sikhuluma into yodwa. Yebo, ngixolisa. Ngoba ngithanda ukuthi ube nomsindo la ekhaya. Umsindo nje ngizwana nawe. Funa sobe umndeni mina sihloniphane. Wonke umuntu abe nendawo yakhe la endlini. Oyingane bayingane. Yabo zihle. Sathi mina ngapha madoda. Uzothi umuntu ungaphelile manje uzofuna ukubona. Asibacabangani? Ngicabanga ukuthi usesohamba no-auntie isiko stone. Uzothola kubaba. Hey, ubaba Usheshe. Okay. Ngani? Ngo, Jesus phela yezo. Ngiyazi ukuthi ngiberongi ne. Hawu no 2 minutes nje uchaza. 2 minutes. Okay, 59 seconds. Ngani ngiyaqolisa yezo. Wena inhliziyo yami angikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Hawu ngani uyazi nje ngithanda kabi. Hawu ngiyaqolisa ngiphinde ngifakele abafana. Ngithembisa, ngiyakuthembisa. Pinky promise, Pinky swear. Palisa washiya ngimkanje manje. Andile imancane. Ayi nawe. Awu kahle Andile. Sesikhuluma nje sobamthula. Ngisho ufana umuhle kanje la. Nami nabathanda bafana. Awubathandi kodwa girl. Baba. Oh. Bye.
Umpoza omuhle. Ngiyabonga. Sizakani-ke Thapelo? Oh, Thapelo right igama lakho? Oh ya, bengifuna ukuxolisa ngale nto engiyenzile yabo. Ngicela ukuthi ngi-overreactile kancane bo. Ya ngiyaxolisa. Anginankinga kodwa bengicela mhlawumbe sibe abangani ungenankinga wena. Akhuleka yikho inkinga. Sawu bangani. Siyabonga-ke sine-right niyazwana kodwa cela ukunishiya kancane girl. Hayi ubalisa shame. Okay, ngibona sabangani icwephu namba yakho. Ayikho inkinga. Zoyisave ngizithola isigama lami. Ya ngicela ungangifoneli-ke ngey'khathi lezi ngabo-8 kanje yabo because umani ubaba yo. Sure, right, ayikho inkinga. Siyabonga Ntombi. Ngikade ngibone ukuthi ulambile. Yazi phela le ndaba phela sagcina sikhulumile lapha sigcina kwami. Hayi iyangikhathaza impela. Laba palisi. Ufasazayo. Awukuthi phela sengiyabona yabo ngikutshela uPalisa kulezi insuku uyaziphophotha, uyaziklina, ugeza kawu3 ngosuku. Akufani nayo uPalisa. Ubangayenzi yonke lento aseyenza nje manje. Uzuthi into lokubha amadoda kusafana. Ngeke uze kufana. Umuntu maseqomile seqale bona uyashintsha. And wena mzali wakhe okubuhlungu uzawumbona. Uvela ungaboni lutho. Ubone ingane yakhe isara. Ibona ithina komagumela. Hayi, kodwa yabo yonke lento le iyangikhathaza impela. Ngoba mina nokucabanga ukuthi mhlawumbe ngoba udinga ubaba empilweni yakhe phela yena akazaza akhuliswa ubaba wakhe mhlawumbe uyamdinga. Enzake sense mhlawumbe. Kodwa futhi ngeke ukuze uthathe izenzo zezimbi zikaPalisa bese uthi ubaba wakhe ningavimba ngikhona la ngaphandle ngenazo ukuzela ubaba. Kodwa nje abayiphathe sokumzweni nje hayi. Dalingani. Ayibaze angiphoxa. Ozama ukukhuluma naye nawe ngomfazi. Ngizosasa. Ngathi ngizosasa. Ngifuthi makamhlela ne-teenager ngixoxele naye. Thapelo vuka. Sengifika ekhaya manje. Mama. Ngiyabingeza manje futhi. Yo, hayibo usibonile isikhathi? Mama. Uqobo. Sazama zombamba. Thapelo. Ephela phela ngispina. Hayibo, mayiphonza untwana imanje siqala lapha. Lengane uthi unganje ebusuku uyamlonda. Akenamlonda. Thapelo, I was with you. With mom. Nginawe. Ngeke uthi ngilona nje hayi.
Thabela uphika ingane yakho. Ngiphike Thabela ingane eyakho. Thabela ingane eyakho. Thabela ingane eyakho. Benginawe last month. It's this thing of mina nawe ukuthi sitshontshana bro. I told you simele siyeke. Thabela washo nje ukuthi ingane ngene yakho. Wena nje yakandile umtshethana yakhe noma ngifaka ngasho ukuthi mhlawumbe ya Thabela ingane. Thabela ingane ngene ya Andile. Thabela Thabela ingane yakho. Thabela ingane eyakho. Trying to tell me ukuthi mina you're using me. Thabela isibindi sakho. Ububuyelana igoli uzongenza njeni? Kanti ububuyelana igoli. Yo Thabela. Thabela. Yo. Okay, get it together. Yo, okay, mbambisa ibhantshi. Okay, girl, get it together. Thabela. Boy. It's fine. Ingane uzohlala wazi ukuthi yakho. Ungakhohlwa lokho. Ngisibophezelo sami ngibophezela ngaso la emhlabeni nasezulwini. Kodwa uAndile ngicabanga umbambisa ibhantshi. Yeah, vele nje kanjalo. Vele Musushingazo sekulula. Musushingazo sekulula uAndile uyangithanda. Uyakuthanda nomthanda. So mtshela ukuthi ingane yakhe ayikhulise nento angifaka lapho kumanje iqiniso zokuphuma egcineni ingane ephuma efana nawe. Ha sazi. Usungihamba sengibongile. Uyinja. Wazi ukuthi uyinja, hlala wazi ukuthi uyinja. Yes, mase konteswe yenzeka. Kwenzakale? Shuthi yabo suke sa. Wahamba kanje nje nqobile vodule inyawo. Bese ngiphusuma maka umnyama phandle ngigijima ngisaba nezigebengu. Kuze bemnyama iphuma phi nje? Cha baba yazi into esuke yenzeka. Cha intombazane ibuya ngalesikhathi. Kusukela nini? Cha baba yazi ngilaleleni ngizwe. Angithi niyazi ukuthi bengifail imath esikoleni. Shuthi uNosipho uvele wathi asambe sofunda kubo. Manje phone bengishile la ekhaya ngcine ngichargeile. Yabona isikhathi sahamba angibona. Uphumile kopalisa sosuku uNosipho. Zibzona lezo incwadi. Besifunda kubo ngeencwadi zakhe. Angithi mina ngiphumile la ngithi ngisawubabheka abangani bami. Unamanga lo phakathi wayo ayikho nje lento achazayo. Ngizokutshela into eyodwa. Khona nobuyebusuku yazo. Intombazane. Khona njengoba ehlala ngathi kubhlungu kwenzakalani ngawo? Ngisuke ngagijima bobe singashibilika ngashayeka la eback. Man ayikho nje lento echazayo. Kuyalala manje. Lesikhathi obuye ngaso ungaphindi ubuye ngaso. Kuba ngesikhathi esifanele intombazane. Uyangizwa? Yebo baba. Uyangizwa yini? Yebo ngiyakuzwa. Singaloko sibesikhuluma nanto eyodwa. Khulu kamnandi yabona nje nalo mcebisi wenzela unqo uzoba impumelelo ngiyabona Uzoba impumelelo nje usisekelo musa and into engiyibonayo futhi ukuthi njengoba abantu bazoba baningi bokugcwala abanye nje bazokhona ukuthi balale nakumakamera ethu avulekile bazigcekeke uyabona nawe ukuthi phela wayeka ngibonile yazi themba ngizungeza nje hayi ngiyabona ukuthi likhona. Hello baby. Mama babana. Yazi ngitshela uNosipho nje ukuthi ngithenga isithabathaba somuzi and abafuna ukungikhola angisazi ukuthi mina ngithini. Hayi, siyaphila bazali bami. Siyaphila ndodakazi, siyaphila ngizala mawakho nje. Ndaba umuze manje osifikile. Hayi konke yangakhuluma yibo. Isithabathaba uyabona nje nawe. Mama sengilami ekugcineni. Ngilala phansi mntanami. Ayikho usufile ngikhathele
ngiphatheleni. Eyi busufile ukulala phansi mntanami iy'mbambo lezi. Buka nje manje usukazi nanokubuka i-TV njengezinye iy'ngane mntanami. Sengizohlala nje ngibhale u4 khona la. Exactly. Hey and bese ngifile wema ulela phansi. Yo sengizoke ngibuka i-TV nje ngibhale ngisho u4. Ngithi oma. Hey ingempela nje ndodakazi. Sasikade nje sinesifiso sokuthi sisuke kuleya ndawo noma ngakho. Kade sasifisa ukuthi sisuke nje lapha kuleya ndawo. Kanti nakhona lo muzi uthenge ngezizathu. Ayithaba. Sezothengela nje lo mcimbi wakho nawo usenzele khona ukuthi uhambe kahle umcimbi wakho. Yebo baba. Yo, ayi manje le party izoba niniki. Phela mina ngitshela abangani bami ukuthi nje khona i-party ngisho. Party yani manje ukhuluma ngani? Awu makade akusiyona i-party lengenze. Ubani utshela indaba yama-party? Akusiyo iphathi le. Ndodakazi sokwenzela umhlonyana. Umhlonyana baba. Sizokubila nje. Hayi, bengitshela ukuthi iphathi. Hhayi kuyona iphathi mntanami ekuhlonyana. And bese siyibonile nendawo yetende sinobaba, abantu be-catering and staff sisibathulile. So nje lo mcimbi kahle kahle siwulungiselele. Siyayiqhenya ngawe ndodakazi. Siwuhlelile nje. Siwenzela nje wena ngokuyiphatha nje kahle kwakho. Hayibo, manje ma intombi phela mina bengingasayi ukuyosina. Manje sizomisa kanjani? Xoxa nje indaba yey'ntombi ungayikhathazi nayo yonke into. Mina nophakathayo sobona ukuthi senza njani umcimbi ohlelele lo. We'll take care of the rest. Kade bese ngikhulumile futhi nomkhulu wakho le emakhaya ngamazisa nje ngalolu daba. Uthe nje unesipho nje futhi akuphathele sona. Yebo. Engathi awuphathekile nje kahle mntanami sewenze njani? Yes ma. Yo ngizizwa ngiphathwe ikhanda angazi noma ngoba ngifunde kakhulu namhlanje esikoleni kodwa nje anibona ukuthi ngicambalala kancane. Kumele ngiyophumula. Yes. Wangathi aphile nje namhlanje. Sakhuluma lo daba nje kwaba nento nje engasayiqondi manje. Mhlawumbe ufunde kakhulu baba ukhululeke. Le ngane ifunda ngokuyikhandla kakhulu and uhlezi straight into zakhe zokufunda ezincwadini. So ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe zimconfusile bola zindaba zama-accounting abazenza esikoleni. Yazidona yami bese uyabona nje ngoba ungifonela ngila indlifezi ngilindithekile intwana yazi Antwana ngiyakwazi cha ughost ntwana uyazi. You're right. Indaba what down manje? Okay, right. Ngicambuleke nancane if you don't mind. Kanti ngifuna ukutshela yona. Ndawo ngani ngathi Ya, kongathi kodwa kunendaba ezibuhlungu. what do you mean baby indaba ezibuhlungu? Suke ngazizwa ngingekho right. Ngihamba kadokotela. Ngathola ukuthi ngikhulelwe. Khulelwe ho kuyamina ho Jabuliswa yini nijabulisayo? manje mama inyanga engaka vele 3 months and 2 weeks. 3 months and 2 weeks mama uyazi ukuthi kade ngangifuna ingane futhi uma wami ojabula ukuthi uzoba nomzukulu Uma semina ngithini ke ekhaya? sokhanda icebo mama nawe uyazi Sokhanda icebo. sokhanda icebo ukuthi sibatshela kanjani Ayikho nje into kanjalo. Mina ngicabanga ukuthi sivele sikhiphe igama. kunjani manje ayikho yabo leyo ingane yami le yabo leyo into engakuyenza le sicabana ibhadi into engakuyenza le Ngicabangele. ngeke uyikhiphe le ngane khulileke yazi Andile, cabangela mina. cabangela thina ikusasa lethu Wona nabazali, mina Nengane. nabazali, ngino-auntie kuphela. sonke soba umndeni owodwa ngizohlala mama ngizokushada Sure, ukube nginawo amandla ngabe ngakushada nawe yazi azingikuthanda njani mama ngiyakufakela Sazicabangisa kahle usho. Ngicela sana sana. Angilokuza kahle wena. miye kuma uyasazi ukuthi Hayi, into yazi uma accountant isizubuka. kodwa Ngizokufonela. kophelezela Right. right sithanda
Hello mama. Ngila icela impela kabi ngicela uzakhe ukukhuluma nawe. Oh, okay, ngiyeza manje. Alright. So. Ma. Hello baby. Yazi, kade ngithole call la kumele ngihlangane noSipho manje siwenze assignment. Yabo. Hawu, wena kade ugula manje usuzohamba kanjani ugula? Hawu phela ma, yebo umsebenzi wesikole. Futhi usenza isikole baleki nawe uyazi ukuthi ngifocus kanjani ke encwadini zami. So ikhanda ngiwaphuzile amaphilisi yabo. Cha ngisiliba ngconyana manje. Okay, it's fine, ungahamba. Kodwa ingabuyi ke late. Okay, akuliya ngeke ngibuye late. Yabo nje le assignment isikashana. Yazi, sengikhohle nya. Yazi kuba kafonanga uNosipho. Zonibona ke ma, bye. Ma. Hayi wenza umkhathi nabazali manje. Awuncenze phela mhlambe phela ku usesikoleni. Yasekuvele kwaba khona inzala yonke lapha ekhaya ngoba kade ngibuye esikoleni. Into kwenzeke? Hey, uma nobaba ngihlalisa phansi phela. Bayangitshela ukuthi into eyenza ukuthi bathenge umuzi ngala ngoba bafuna ukuthi bangenzele umhlonyane ngicabanga. Engizoyithini lena Thapelo thing. Yo. Senkingeni ngempela yazi. Hawu. Engayi kwethu uyajabula ukuthi wenzela umhlonyana manje pho iphinkingi lapho. Hayibo Thapelo ngijabule. Wow. Umhlonyane uyahlolwa. Ukuthi kubonakala ukuthi usayiphethe kahle yini. Mina nayizo. What's about phone? What's about me? Baby, kodwa mina ngiyasaba yazo ngempela. Kule soish. Ngizoba yini? Sengiphoqa abazali. Wena ngazini uzama ukufika ekhasi zokukhokhela. Hayi ngithembisa. Ngithembisa. Yo, baby. Hola, boy. What's in it? Yiphi indlela namhlanje? Indaba zithini nto? Usubona umuntu omthabo over the moon. Ntwana, isifiso ekade Zithini? Khala phezulu udaba. Ntwana imama mithi ntwana. Ngizokubhalisa mina Ntwana ngizoba nosifiso. Isifiso bese sidala bese nawe uyazi bese ngifuna ingane. Ngizama ngizama. Ngami ngijabulele ngami. Nginambonga ntwana. Uyabona nje manje kuthi kumele qale ngisebe yabo. Ingane yakho ngifanga igama. Ithi Nike. Ngianda Nike boy. Ngifuna umfana futhi. Njaya umthumbo lakho njaya ma lafezeka njaya ngayi. Akukho isingakusho njani ukuthi sibonge. Yes. You. Mama ngithatha phela ukuthenga sebenza. Ilakho lapho bese la ongena khona. Mina. Bram. Ungena phezulu. Yabo bese uyabona izinto zizama insurance akho. Ngizwile bese khona ulive bese all over abantu abapusha yabo. Lapha yake manje bese khona all over continue lapho bese first bar just minutes but hi Awuzinja madoda. Namanya tinggal di sini, mate. Jangan apa tu? Abu, usah apa tu?
malume. Sure. Dada lufana babayo. Ngifuna umfana mfuzo awaphezu into uma ingekho kade yona. Hayi but you because zohlezi ama wise bese out. Hapana ayimele ukuthi lo bhathi masembonga bathi sabafeka masembonga bathi masembonga hayi awusebenzi awusebenzile bafethu awusebenzile bafethu bro. Yazi kahle wehola ngize ngizobheka lo mntana kadadewethu uPalisa. Upalisa kephi? Akazafike yini la ekhaya ezofuna nje la. Yazi kunini ehambile akafiki lutho ngimlinde lokhu ngimlinde akafike ekhaya. Ayaphalisa ukubha amadoda akekho ke la ekhaya mina ngamxoxa nje ukuthi angaphinda libhadela. Angifune ePalisa. Uzofundisa ingane yami umkhuba emibi yokuhubha abafana. Hayi ke ntombi usho kahleke phela ukuthi ukhubhana nabafana. Ngoba yakho kodwa ihlangana nawo la iqabana nomfana. Yini iqabana nabafana? Ubeqabana nomfana. Usuqalile lezi zinto zakho. Uqalile lezi zinto zakho. Yabona kodwa nalumngane wakho lo. Musuzokhuluma umngcola la ekhaya. Ngimbonile. Uzongena nendlini uJehova mncwe. Ngimbonile. Hayi uma unamanga nje yonke into ayisho ayenzekanga nje. La mfana sifunda la esikoleni. Kanti uphumela ekhaya uthi uyakhona. Bengiye uNosipho. Ubafana pho uhlangana uhlangana kanjani nabafana? Ma abafana bese ngibuya mina ngihlangana nalamfana waseklasini Nkosi yami. Bese namanga nje nawe uyafana nalomfazi uzoqhefuza amanga la kwakho. Wethu ngayisi. Wento ngayise. Asino na mama. Uhambele njengapha nje. Mama uzomosa le uzomosa le. Ayikho anything yakuyihambela. Yabona ngeke ngoshuthi mantshela. Usitshela ihamba la uzobhidliza nomusa la ekhaya. Nomona ukuthi usowenza indoda kanjani umsebenzi. Hamba la. Yabo wena ngelinye ilanga bawuthola iqiniso nathembisana nomhambe. Bawuthola ayikho leyo nto. Hamba la mama. Shit. Uhlale phansi futhi wena. Funda incwadi zakho esikole lapho. Focus encwadini. Shit man. Azi bafana basesikoleni bafana basesikoleni ini. Mnuka. Kodwa ini? Ngiphazi bami ngifunda ekhaya. Angaphinda libeke la. Ingane yakhe kanjani manje saphola ingane kweyakho? How is it possible bengenawo? Kuno Andy for isikhathi ke ngisekhulu so manje ngitshela nje laphethu Uqonda ukuthi wena awuchithanga nje wani Dudu Nkosi yami. Andy funa khona uhead uthi unengane ya sibambe lapho sapho. Mina ngisanga expose kuqinisa. Oh bazokhona. Iqede into yakho naleyo slap davi wakho omncane. Asibone ukuthi ubazokhola nyana mawa. Awuzange sisi. Ufuna khona ukuza ewazana. Uzongenzani? Ungangidepleshi mina. Ungangidepleshi. Hayi kahle bo wena. Manje asusu siphila lana. Hayi ndala ndihlala wena ngale. Ngifuna sengibona nje nomnini yabo. Ya khona ngiyajabulisa yazi kodwa yazi kunentengane nje. Yabo izolo ngase ngisokweni. Sengifike ekhaya nje ngashawa elinye ikhanda baby. Engaqondi like bilishana nesmelling yabo angazi uma ubiphekeni. Ekseni ngavele ngabuyisa Thapelo. Manje lenkomo yakho leyo show ibheke kuphi? Angazi yabo kunxaye kakhulu Thapelo ukuthi ekseni ngivuke ngaphalaza. Yabo indlela bengiphalaza ngayo yazingithusile. Thapelo what if ngikhulelwe? Hayi Like yo. Cha phela ima wo. Umuntu khwele parachute lepha elongana zoyikhipha. Angizwanga. Ke hayibo. Hayibo ngikhipha kanjani ingane yakho? Thapelo ngoba phela ngilele nawe kuphela. Engiyazi lokufuna khona nami phela awubele ukuthi mina ngiyobaba so lo ngabe uzekhipha ungavete bese ikhuluma nje lo ngabe Ungangihlanyisa njengamanje yazi ukuthi ngikhiphe ingane yakho ngilele nawe kuphela mina uzongangitshela lo nto ongitshela wona mina ngikhiphe sis mina ngikhulise kahle mina ekhaya usizana Ngobile mina kwese angikho ready ukuthi ngiyobaba so please ubani ready oh mina ngiready mina ngiready khipha ingane futhi yo ngiyokusiza ukuthi ube ready sizana mina Thapelo
Ngeke mina uyamazi ubaba wami. Uyamazi kahle ugumede wena. Uyamazi? Mayi, wo. Ikhipha ngane khona ugumede. Angiswanga, angikwazi Ngikho yena uthi kimi ubaba banqobile. Angazi futhi yini lo. uzoba ready, Thaphela uzoba ready. Ho! Yo, kodwa uma wangikhuza, kabafana yathi uma wangikhuza Jess. Manje wenze idrama engekho. Idrama Then finish. Angikwazi ukhipha isisi Thaphela mina ngikhuzisanga kanjalo. Futhi yase ngikhathele wena. Isibhakama. Ngiyaxolisa. Yazi la ngisekodaba lolu la izolo. Ngiyazi izolo ukuthi ngihambe bekungasakuhle phakathi kwakho nobaba lo nize ningixosha la ekhaya. Ngikhathazekile ukuthi mina indaba nize ningizonda kangaka ubalisa. Yabona amahlongwane mngani wami, mina engane yadadweni angizondi. Ngizonda nje izenzo zakhe ubhalisa. Izenzo zakho mntanami angiyithandi nje neze. Hawu manje kodwa ngani ma? Awungitshela kanti yini lengaka ubalisa yenzile bakithi? Wena nje ungazi ubhalisa uyazi ukuthi wenzani emgaqweni. 1 ubhalisa uhlezi ephansi phezulu nabafana. 2 labo dunuso umthengela bona u2 cm beyikete ayigqokayo angiyithandi into zongane yami. Mina ungqo ngimkhulise ngempatho la ekhaya nangenhlonipho. Lo uyibed influence enganeni yami. Kumanje nje usesinenkinga yanqo usefuna nokugqokisa kwabalisa. Kuyimanje nje ngidinwe ngiyafa. Angimazi ukuthi unqobile ukiphi njengoba wena ula. Ekubeni wenziswa yonke lento kuwena. Ma kodwa manje uphuma phi wena? Isikhathi seni manje mfethu? Isikhathi seni ngempela? Cha ma, kusuka wena study esikoleni. Ubhalisa yena. Ngisazi mina leso study. Hayibo bekuyi-study sami noSipho. Abangani bami Awungena uhlale phansi manje isikhathi seni wena. Kodwa kuthiwa yimina ubed. Awuthule wena ungazunginyanyisa. Ngobela ngempela uphuma phi? Ngoba uyasho ubhalisa ukuthi i-study yena akasazi. Yasho nje ukuthi bekunestudy. Kancane uyaphuma esandleni wenqobile. Uyaphuma esandleni mntana mathi ngibiza igumede khona mhlawumbe uzosichazela kahle ukuthi uphuma phi. Kade ngasho vele ukuthi mina awungithathi notice, awungiboni ukuthi ngisivalo sayisiphi ibhodo mina. Ungiboni. We baba ngicela uqhamuke ngaka uzongizwisa myeni wami. Mama ngisanganele ingane. Ungama nje lesento lesegumeni lami yokulala yini kwenze njani? Angivule isikhathi. Qobile uphuma. Baba ngithi ngiyachaza nje ukuthi bekunestudy. Esapho wedwa? Cha na esapho. Wena wedwa nje ingane ufunda wenqobile. Wena wedwa nje ufunda mntanami. Ubasitshela thina ngaleso study leso. Cha lokusuka kwaba into ephuthumayo discuss nje ngefoni. Uyaphosisa Nefoni benikhohliwe. Uyaphosisa bakumeka course study la. Mina ngilala manje. Kusho baphela uphuma phela wena useyingxenye labafundi abaphasa esikoleni uyafeyila. Ngisho wathiwa ngiphasa course study kodwa. Yena mama usho ukuthi ngifunde ekhaya. Ngiyakwazi lokho bagumede ngiyakwazi. Akusiyo lengane besikhala ngayo la ukuthi Ngiyacela mama ngiyacela. Ngokukhulu ukuhlonipha. usuloku uzithobile la wena. Cha lalela phela phakathi hayi. Mina ngicela ukusho uyazi lo usedala noThapela. Sorry sis. Wena nje awunasave lento sikhuluma na, awunasave. Kodwa mangqondo ungaphiki. Sibeke, wemfazi, uyakhumbula lo kade ngitshela ukuthi lo uyatetemuka emgaqweni nabafana. Uyena ukuthi lo nithapile. Cha, Maji ngimna ngithi uthola Thapela. Hayi uthola Thapela Ngabona emgaqweni. Ngafunga. Zange ngikubona. Ufuna ukuthi lento engisho amanga ngidala. London nabafazi nababili nani nengane. Ngihlenza uba ngusingile ekhaya. Angifuni ukuthi ngikhaya. Usigazi uyakwazi. Ninabe ngifuna ningitshela ukuthi ngibewa yini ngempela kahle ekhaya. Yini ngoba sithatha sifuna izona. Aphinde Cha, ngokukhulu ukuyithola. Lekhaya bengizengizothola ukuthi kanti indaba ningamfuni ubalisa lekhaya. And lento iyangikhathaza mina. baqinisele bebethu ngathi kufana nomama. Awuyazi umsebenzi ale nganyapho. ngizoyaphela kuphi? Ngihamba nawe indlela Wena uyazi umsebenzi ale nganyapho. Awuyazi umsebenzi ale nganyapho uthi dume ngane emphakathini. Ngizoyavela kuphi kanti ngisuke ngihamba nayo lendlela enzayo. Ingakho ujabule ukukhuluma. Kahle. Bathi kontra mina. Angomosha waqinisa abantu. Wani.
Siyalungisa kahle kahle la. Siyalungisa. Ngempela ngibafunda abantu la. Siyazi uzobafuni kodwa hlisa amaphaphu phansi siyakucela namhlanje phakathi kwayo. Khuluma phela amahlumbane. Wena Palisa ninonqo khulumani ukuthi kwenzakalani la. Hawu nathula nina manje phela kahle kahle le ndaba ingane nje noba uthu. Upalisa mina ngisukela ngiyazi yonke lento ayikhuluma ngayo. Hey. Ela umbazi uzokhuluma ngenye indoda ngikhona la. Umfanyana futhi nakhona. Ungazokhuluma ngalo mfana la ekhaya. Angimfuni nokulizwa nje igama lalo mfana la. Nina ngiyoze necala udaba. Yey manje. Ha? Shilo. Usho yini wena? Ngisala. Phumani. Tsamayang, Khan 8. Hamba. Angifuni umfazi la ekhaya. Abona nofana lokho ibhizi khulunywa ngayo la. Ngibona umgaxo volofu. Yabona labafana basegoli baba bayinkinga. Bayitshela ukuthi banga player too much. Ngidubula ngempela. Akafi. Ngobile kwenzakalani kodwa ngawe mntana? Yini? Amangase yazi. Cha ukuthi kunento mhlawumbe ngiyidlile. Udlele namhlanje. Kumini. Njengoba ngumcimbi wakho unge weekend mntanami umkhulu naye usendleleni. Ma. Ngiyasikwazi ukuthi siphinde sokuhlehlisa umcimbi. Yini? Ngizosina kanjani ngigule angizizwa kahle. Nginekhanda lengiphetha. Manje usho ukuthi njengoba ugula manje nange weekend uzobugula? Usuyisangoma ke manje uyabhula ukuthi njengoba ugula manje nange weekend uzobugula. Ngeke umcimbi ohlehlisa. Hayibo. Umcimbi ozohlehliswa hlelile. Nabadala bayazi manje ukuthi ngosuku ukuthi umcimbi wenzeke. Uyagula o awuguli umhlonyana unge weekend finish ngesizwe ngawe wena. Wo. Unqobile yena yedwa. Unqobile yena yedwa. Lo waphathwayo. Yebo, kamaji. Umuntu soba. Uthola noThapela ubongazeni? Unqobile uthola noThapela. Engani mina kuthiwa yimi ngimfake emadodeni, istaff ngihamba emgaqo mina wara. Umithi ugedle. uThapela ubra wami. Ya hawu yena yedwa. Akazi angifakele ukuthi ungile. Ngaziki ugedle umithi kodwa bebejola ukuthi waqonyane nina ngaza angileni. Mina ngathi ngimzamela mina ugeli wangangikhulumisa isonto lonke esikoleni, wathiwa mina ngiyi-bad friend, ngiyi-bad influencer. Wena wazi ngani ukuthi ungithi unqobile? Kanje ngisho ngithi bengikubo phela ngihambe no-anti siyokhuluma ukuthi kahle hle yini bengizonde kangaka. Kanti ugeli ubesho kuba ukuthi mina ngimfakela abafana. Umithi-ke manje. Unqomithi. Hawu yena yebo. Ngikholwa-ke le. Kodwa leya ngane ihlala endlini nje. Asabalezi ngisho nokubalelisa. Encane. Bayifa ngizwani naso. Ehlathini. Nje. Great hambani. Moja bese. Awula nathi manje. Umuntu ongangiboni mina ngihamba. Besibayeke lapho. Asikhohlwe wona but see man. Yabo sine-stress bese layazi. Stress on manje. Itheni futhi isoluthi imithi ecabanga. Wena bese uyabhida. Hlala futhi sonke lesikhathi oqala awungitshela ukuthi unentombi 2 unqo 3. Usuyifaka iqanda lengane lena phezulu. Bese kube yangazi bese kube uthi itengana namotivate nabavela. Yazi manje ngitshola imama manje uyabo the time ufike ngitshola imama manje ukuthi bethu uphuma khona lapha umithi. Unqomithi? Umithi bro. Yo. Ubucabangani mfethu ujola nengane yaphakathwayo. Ephatha my foot lana manje. Iphutha futhi lonke leli. Eya iphutha. Mfethu sengijole isikhathi esingakanani? Umazini. Lo isimana skiphe lo. Finish. Mfethu. Mina skiphe lo sizo. Ey baba mina ngikho ready. Lo mana skiphe isizo. Mfethu ingane masila izobe isila. Kumele unakekele. Hey Bram, uwedwa wena mfethu mina angihlangani lo mana skiphe ethi isizo finish. Lento iyaqondana Bram yazi. Mina ngizoba nengane nawe ube nengane. Hey mina ngifaka uzoba nengane mina ngikho mfethu. Oye futhi indaba ezizama ngobizela ntwana. Ngikho ready. Musu tataze isimo. Yazi la mfethu nendaba mfethu ezibhlungu. Senjani? Yazi ntwana ngisanda kuthola ukuthi ngi-HIV positive. And futhi mfethu indlela eyenza ngayo like mina
bengilala namathini kuphela. Bro, and futhi yabo into ebuhlungu kakhulu ukuthi le thini manje isimithi. Ebuhlungu kakhulu leyo ukuthi HIV mithi ingane bethu ingane bethu ngofethu buhlungu sicabanga business. Yabo yabo amantombazane ntwana. Fesu. Buya phela ntwana. Yo. Tasiphalisa ungayenza kanjani lento? Awusho namhlanje indawo ungazange sibone. Nawu kahle kumbuza imibuzo engasile nje. Uyistress enginasho manje. Yo, Wenzakalani nawe usushintshile usukwenza izinto engayiboni. bandile ngikhulelwe. Khuleke ngeka. Yathapelo. Bra. Wayenza. Bra kumnuka yini ngoba uthi ngisikhipe isisi. Samdela uthi khipha isisi. Bethu uthapelo uthi angikhiphe isisi bra. Bese ngani ngizoyithini lapho umhlangene wami ukusasa. Relax ngikhuluma noThapelo. Bethu awusho uThapelo ngayisho kanjani lento uthi ukhipha isisi? Angazi nginenkinga eyiningi ngabe uthi lokho ngixanga uThapelo mina kuyimanje angazi noma umkhulu noma no-ansi befikile yini ekhaya manje ngizoyithini wathi bafuna ukungihlola abantu wathi bafuna ukungihlola kuyimanje ethi ngibuye eklinikhi ingakho ngingazange esikoleni buka esama-results athini ba yo yasini ngizokubona kusasa nginenkinga eyiningi. Ndodana. Awuyajabula. Ngazala indoda impela mangizala kahle. Ngabona impela ngisho ekukhuleni kwakho. Akunjalo. Awubheke nje usuthenga umuzi. Ingane zomakhelwane ayikho nomuso njengalona. Sihlezi le maxokovaneni. Ngiyabonga kakhulu mntanami ukuthi uvuse umuzi wami ungakheli igama. Awubheke manje nomcimbi usukwenzela ingane lapha. Yazi lento ivela kancane. Ngithokozile kakhulu ngawe mntanami. Inhle lento. Futhi lo mntana lo ngimbekela isipho ongasoze wasikholwa wawena ngeke ngitshela ngoba ngiyazi uyayithanda indaba. Hawu phela vela awu. Fanele ungangitsheli mina asibhekile vela ngimina. Awusho. Uthi ngempela ngathi yena umzukulu wami lona. Angeze ngimbona. Hawu usendleleni nje manje. Usendleleni. Zona khathi zakhe nje vele lezobuya. Ha khulu sufikile Awungagcina ungaka. Awusukhulile. Awusekhulile awukusho kana. Hayi ukube ngizokubona. Siyobambalana-ke amanzi manje yokudla ngisayilungisa ngala. Hey ngiyabonga lanyama. Hey khona hey nakhile. Hey naze nakha Nkosi yami. Hey kuhle kanje. Hey Nkosi yami. Hawu bantabami. Zama nje manje. Hawu kodwa Nkosi yami. Hey uNkulunkulu wazwanibusise. Yokuzama nje maye nathi sesifile uhlala kwanroom lapha phesheya. Hey phela thina eshowe siyafayisa inkomo. Hey bo. Kakunini uzamile ngempela ubaba. Hayi nisebenzile ayisebenzile. Nanomcimbi ke yiwona wenza ukuthi size sigcine sesizuse ngalomuzi ngoba phela lapha bese ngesikwazi accommodate abantu. Hey ngiyakhumbula mntanami ayayincane le yandlu ayayincane yabona nje umuntu usezoba nani ikamela la kubukani nje likhona lekamela lamadisi kodwa Nkosi mina nje sengibonga wena mntanami hey yake yahlupheka ingane yami hey le ntombazane leyana angiyicabangi nokuyicabanga khohla manje le ntombazane sekukhona mina manje hayi mntanami sikaya ngomunye umhlathi hayi ngiyabona mntanami kuhle akusho mntanami ngilapha ke phela umcimbi wani kahle phela ngizwanga kahle ucingweni kodwa ngizwile nje ukuthi ungomzukulu ma ubaba kahle besike sathi ukukhulumisana naye babesiza ne-idea yokuthi njengoba ingane isindala isikwazi ukusihlonipha iminyaka yonke usekhulile manje unqo asimenzile umhlonyana
Oh, okay. Nicabanga ukuthi konke yini sekulungile senilungise konke. Yebo ma konke sekulungile nje. Seku-right. Bese sishoda ngawe baba. Tombazane kagogo bakithi. Awusemdala. Uhamba kahle kodwa awusemuhle. Angisajabule Nkosi yami enikulisile bakithi. Hayi hamba kukhumula sisisathi thamtham kancane Manje usambingelele usubona ugogo wakho. Ubona kuma wakho. Hayi bandla. Eyikulisile kodwa manje semdala buke nje usisa akasemuhle. Hello? Ngiyaphila wena njani? Ugcina banjani uye clinic? Ngihambanga kahle ngeklinikhi namhlanje. Ama-results abuye positive. Uqonda uthini epholo? Kodwa ukuthi ngikhulelwe. Hawu. Yilokho kuphela uzokusho ukuthi okay. Sabona into engizoyithini lena omkhulu noqoqa sebefikile la ekhaya and umcimbi uzoyimkhendi. Sabona into engizoyithini lena. Ngithi ngicela besikome futhi behle sibona naye Christine. Okay, ngizokubona ke. Alright. Sharp. Sure. Njani? Ngibona mntana ukhalela baby. Yini? Hawe mama. Kodwa ngobile mfethu uyenza kanjani into njena kumina nobaba wakho? Mama kuyiphuza. Iphuse njani njena? Ngobile. Into engizoyithini mina lena kubantu abadala ngizothini ke? Sukhala phela ngithanduleke at least I need answers. No. Mama kuyiphutha mama. Asizi ukukhala ngomntana asambe sekwa. Uyochaza yonke lento angazi mina ngizofuna ukuthini ngoba mama sokubuza. Ngizothini? Nami uzongibulala ngcono uyichazele wena phaka. Sokuma Nqobile angidlali la nawe angidlali mina nawe. Usheshe nonyonyoba manje njengoba kwenzenjani manje? Kwenzenjani? Ngicela ungibukela la. Hawu, ubuke njani? Buka la mawu ukade kutotosana nale ngane. Hawu Nkosi yami hawu bakithi. Yini manje yona lena? Nawe into sobala kanje. Nkosi yami ngibona ingane le. Kusho ukuthi kunengane uzoba mina ngangifunda apha lezi zinto lezi ngoba thina njengoba ubona ingane sho uzoba nengane phela lo. Hayi bo hayi bo. Hayi siyami. Hayi bo bakithi. Hayi bo. Kodwa mzukulu. Uyenzani into kodwa Nkosi yami sengizoyithini ke manje lena? Baba. Mkhulu. Ngicela singene la endlini khona udaba nje ukuphuthuma kufanele silungise very fast. Ungabisabuza ngicela ungilandele. Athi silendele ukujabula kakhala nje manje. Hayi bo ndoda Yabona lokho kabona usawula. Kodwa ngisemhlisa umoya, ehlisa umoya. Ikona lokho sibona phansi. Manje umacele izinto uyithathela phezulu. Kumele siyilungise sabantu besifazane iqala before kukhona nabantu. Lungisana manje ngatheni Kodwa Nkosi yami, kodwa Nkosi yami. Hawu kodwa Nkosi yami. ngatheni wo. Kwenze njani manje? Baba ngicela ubheke lapha. Yebo kodwa. Angikanjani manje baba ngoba yalo khalayo? Yalo. Jesu kodwa. Hayi, uzokolo. Nqobile. Yini lo ngenza wona? Ngeke Nkosi yami. Hawu. Yini lo ngenza wona? Usukumthethisa kakhulu uyazi kodwa Nkosi yami. Angikwazi ukuthetha ngiyazana lo. Awu kodwa Nkosi yami ehlisa umoya makote ngiyacela. Hawu mzukulu. Sekwenze njani?
Mzukulu wami chaza sisi kwenzakaleni uchaze ngoba phela manje hey uyabona sisuka kude kangaka Nkosi uqinisa ehlisa umoya uzochaza kanjani kanjani mntanami kanjani Ubani wenze lokhu ngoba ehlisa phela makoti chaza Uthapelo mama yakhumbula ukuthi mina noPalesa kasaba ngayo uPalesa wathi mina ngifanele uThapelo bese la ngathatheka bese jola sathandana ubani manje lo wazini ngalonto uthi bayathandana uyangizwisa yini wazini ehlisa umoya bakithi yini yona leyo ukuthandana ebudanani Sikuquka isimo esinje Ngisana umoya qinisile uba kuphela kubhekane nalesi simo sinjengoba senje yebo impela mina kuphela ngiphoxekile ngisuka emahanda kanti ngizodlala awuphoxekile wena baba usifaka sonke sumngene ngane le yazini ufuna usathi ikhoma zakho uthatha amasana khona uphuma ungihambele la ekhaya yazi umbukanise nomphakathi wena ngane uzokushaya baba mina khona manje awehlisa wathi umoya ngokukhuluma uthi usakhuluma chaza-ke ngane chaza-ke mzukulu wami namhlanje angiyange esikoleni kumele ngahamba ngaye ekliniki bengasizwa kahle ngavela apha ekliniki ngenza i-pregnancy test ngathola ukuthi ngikhulelwe futhi i-HIV positive ingculaza hayi makoti ngeke ngeke awuhlale kahle mzukulu wami ungichazile kuningi sasikhuza kwenzakalani ke kuningi sasikhuza wena yazuma wakhe kade ekhuluma lento le ekhuluma nginganayo baba ngizomsebenzi ngenxa ukuthi kuningi okusekhanda lawo ekhuluma wakhe lo daba lolu kodwa manje ngingayinaki lento ngingayinakisisi kalonto kodwa manje thatha ukubhekisisa lengane lehlaza le futhi eyisa lengane le ayisi njalo nje uyafuna ngayitholanga mahhala le ngazade ngikukhulu ngoba ngaze ngishaye lo ngaze ngishaye lo faka unyawo lapha manje hlala uchaza ukuthi kwenzakaleni lapha usixoxele nje kwenzakalani ngawe hayi uyangiphoxa kodwa ngikuthanda kangaka baba ngiyaxolisa ngasuke ngalalela abangani kakhulu ngagcina ngingasenza iy'mfundiso zami ngiyaxolisa ukusuke kujulele ngenhliziyo yami bengazi ukuthi ngigcina sengikhulele nomuntu ongikhulelisile uthi angisikhiphi sisi hayi ngeke mama lo mfana kumele afe lo mfana lo uzongifunda ngiqonde kahle mina ngugumede mina nguphakathi wami mina akangazi kahle mina yazi lo mfana lo ngibuyisana nenhliziyo le mandulo hey yazi kodwa nqobile mntanami angiyazi mina lento ngenza yona ngibukisa ngomphakathi kanti vele babe ngigxeka abantu ngikizama ukufaka endleleni kunini ngangikukhuza ngoPalesa kunini ngangikukhuza ngabafana ngizamile ukukuyala mina ngikazi ngabaphoxa kanje abazali bami sengisuse uma nobaba emakhaya bazele wena sisave each and every cent that we have in nobaba wakho kodwa wena indlela osibonga ngayo lena mntanami ngiyaxolisa ngiyaxolisa yazi ngicutha unomzukulu unomntwana esiswini ishefi mntanami nami nje kuma wakhe anginayo ingculaza ngqobile anginayo yazi leyo nto Nkosi yami mzukulu Nqobile ngiphoxele ndodakazi lokho nje ngikufihla ngizokubeka nokusolibala nje bezinqise esisele ngiphoxele Nqobile konke umuntu yezwa awuphoxele kanti futhi awuphoxanga mina kuphela awuphoxanga umndeni awuphoxanga umphakathi awuphoxanga ihlobo wena uziphoxile ukweswe ingane esikole Nqobile wengane esikole khulele negcikwane njalo le nkomo ezayo uthi angithini inkomo lezi isendleleni njengamanje uzoyidla uthi angithini izingane lezi engikhulume nazo noma wakho sakhuluma nazo zala emphakathini uthi azize zokusinisa ziyeza manje uthi yazi uthi angithini ngazo Nqobile ngiyaxolisa ngenze ngabona ukuthi kubheda la usale nganye intombi baba ngiyaxolisa ngoba ukubhiza ungibamba yazini bona usinenza njani ngale ngane ndiyabona futhi umfana wakho
Umtshele ngimtshela ukuthi ebambe ngashoni. Umoya ndodana. Umtshele ukuthi ebambe ngashoni. Ayisezoyenza asehliseni umoya sithole isolution. Kodwa ngosami. Ngiphoxele lengane le. Ehlisa umoya sithole isolution. Ngisamsebenze engiyihlaya. Yabona ngiphoxele lengane le. Kubete ngiyaxolisa. Ayikho into exolisayo mani. Ayikho into exolisayo. Yanike, ningizwe kahle. Dodana, nawe kodwa sizosala nidlela le nkomo yethu nomphakathi. Mina asikuphe. Hayi sihamba ngempela baba ngeke phela besihlangana lento nje. Wena mzukulu la ekhaya ngaphinde ngifike ngikuthole la ekhaya. Kodwa Nqobile Hambe emfaneni lapha. nalo thapelo mithi isizwe lonke akufanele sikhiphe isiso akafuni akazi nje akanaka ayiboni iveli Cela uthatha wonke amasaka nakho ukumuphele la. Uhambe kuye uThapelo lo. Umtshele ukuthi meke sahlangana. Manje nizomisa. Meke sahlangana. uThapelo uzokuthapela Unyasho nje kodwa ukuthi umisa isizwe lonke. Umfazi kaThapelo. Into abayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Kodwa Hayibo. Lalela. Uzwile ukuthi intando ngayiza lapha kaGumede. Engimethi. Uba ungobile. Ungobile lo lapha. Bheka phela ukuthi unani. Ababathi. Tshela nje akodwa kuNkulunkulu umkhulu. Angizobetshela ukuthi phela wena wedwa umuntu. Imini umuntu omubi. Wena wedwa umumbi. Nawe ukumbuza ngangikufike mina beqomana. Bese bemisisana ke manje. Sebephana na umphako baba. Umkhulu baba. Hayibo, abantu bayakhuluma phela manje ngiyazi. Awuna umsindo nje kuyaphithisa nezingane exoshiwe phela ngento komcimbi wakho sesi. Awusakho umcimbi akusakhona uthoka. Intombi yethu uyadlala wena. Ngiyakutshela isigaxa nje ngiyakutshela. Hayibo. Akithi mina mobi. Zakhala ke manje. Awungaze ngajabula kodwa. Awungaze ngajabula kwakuhle kwe. Ngazoba ngedwa ngoba nginjani. Alo shaya impela. Ngane ngadadewethu. Hayi kuhle. Engabe izothini ke manje indoda yakhe izothini ke asazi phela le mfana obuye egoli mhlawumbe nje uzothi akasihushula isisu ngaphela mfana obuye egoli Angabe kwathiwa mina naye siyithupha zegwayeni. yabo bakhuluma ngesigaxa Qaqaqana naye. khuluma ngento kanjena ke impela ifayo Lafana futhi ube ngaqala ukuthi akasikhiphe isisu. Naqala kwakhona umazana ehlala lapha ngeze sothi amant wathi akahushula isisu. Ezebaleke egoli phela. Ngibala lencwadi ngenhliziyo egcwele ubuhlungu. Uthapelo. Ngithanda ukuvayelisa ukugcina. Ngiyakubonga lesenzo senze kimi. Bengithi uyangithanda, akuzongosha impilo yami. Kepha osekwenzekile kuyakufana nokudalwa ngumdala. At least engakuyena. Ubazali bami. Ngikhulise kahle nangothando. Kodwa mina ngantiphoqa. Ngiyaxolisa kakhulu baGumede. Ukungichela ngehlazo. Nawa ngamazwi ami okugcina. Ngiyangithanda.